Nilalene kayingakhi. Yenza ngathi Mina awusiza. nomuntu wami. Yena lo Tebuga ngithi uye umuntu wakho. Hayibo, angithi ngikhuluma ngoNtokozo ke manje. Kanti Yes kuTebugo. Yeah, sikuTebugo. SikuTebugo. kayingakhi? Yeah. Kayi-2. In 3 months guy two namanga. Ayithu namanga vele. Hey, Wena usanokubuya ukhathele wena. hayibo phela ngisuke ngibuya emsebenzini. Usebenza uTebuga umsebenzisa. Yamsebenzisi ngoba mina ngicina ukuthi uthengise iAvon fethu awuyithengisi nasebusuku. Awuyithengisi nasebusuku. Avon ayithengisi ebusuku. Ayithengisi ebusuku. Usuku kuphi mabuya ngo8 9:30. Uthengisa Avon. Ebantu. Avon ayithengiswa nasebusuku. Hayibo guys. Hayi ngiyamsola mina. Kusho ukuthi le Tebuga ushaya ngogwayo omkhulu ne. Ubani lo? Yena lo muntu wakho ushaya ngogwayo omkhulu. Hayibo uwe bebona ugwayi mkhulu kanti why? Yakuthemba. Aseniya compare ngisho manje. Endawo lo muntu fethu yazi lento yabo manje. Makafedi yazini hlala nalomuntu wakho nibe happy neni enjoy life. Buyisa umntanami. Kanjani? Buyisa umntanami. Kanjani baby? Nekhathi lesasa ndihlala kimi. So imali yaRamaphosa sozoyithatha yemntwana. Ihlala kimi mfethu hayi ngeke salunga. Uzothatha imali kaRamaphosa le mntwana? Ufuna ukuthi uthenge noTebugo. Hayi ke. Umkhiphe ngemali yomntwana angazoganga. Uzohlala nomntwana ke. Ngizohlala sala wena le gay yakho ngithi uthe gay. Hayi, okay nje. Enamama sauce. Nangu ubheke kuphi Yena mama sales. Inkinga la. Uthi bobheke kuphi because unemama muscles. Mfethu ibhale ezithafu mfethu ama game mfethu zibhaye. No, leya ubuyibona nawe nje boyisola and boyisola into ekhona so I hope you happy mfethu ngoba ya ungenzile. very happy. Yazi ngiyakuthemba 2 years yonke ngiyasho zokushada kanti. Ashe mkube bofuka umshada kabe kudala umshadile hawo. Wow. Yazi mina kangisazishanga ngalomuntu ne. So right. Wena sinyakupha yena ungazithathela yena dog. Hayi. Mina ngiyivirgin. Ayinkinga. Nale linye ivirgin la yeza lishaye ngawe. Angithi uyapampuruka wena. Nanga umuntu la. Abantu manje ungithi abantu manje. Angithi uyapampuruka wena. Userve community, you're giving back. It's fine. Unemali qala lo muntu ongipha yena. He looks like he got money but He looks like wena uthi. hey man, yazini. Simula bheka amadoda manje. Uzoyiphula le phone yakho dog yazini asimdrive. Hayibo.